mengiliplana lolu hambo bengenzela ukuthi wonke umuntu abe aware. Uyabona mntaka baba manje into eyenzakalayo vele kube yi-surprise kona wonke umuntu vele kuse kuthiwa ubani bani uyilingisile. Uyayibona into enjalo, abanye bathi hawu kade siphila naye kumnandi sihleka. Sikhuluma nje ngonyaka odlule nge-festive season la ko-November, October kanje, umfowethu wayikhunga watholakala la ebridgini eMfazazane la eMthwalume nje, watholakala ngebridgini ku-N2 entambo emqaleni. Angikaze ngamfonela, seloke nje ngahlala eGoli, angikaze ngamfonela, angikaze ngamcheck-a ngambuza impilo. Ingane yami yokuqala 2011 yazalwa inesifo ekuthiwa i-alkafasi. Angikwazi ngisho ukulibiza igama lakhona, isifo engingasazi nami, kodwa yazalwa engenalo ithambo, isikali phecelezi ithambo lokhakhayi. Yaphila inyanga eyodwa yashiya emhlabeni. Yazalwa ngo-18 January yashona ngo-22 February ngawo-2011. Ngaphandle kwaloko ngesikhathi sezimpi 1992 ila esadukelwa khona ikhaya ukuthi nje singabi nekhaya, kwaqala ngo-92 ngesikhathi sezimpi kule AFP ne-ANC, kubangwa indaba ukuthi uMandela kulahlwe ikhaya. So sadukelwa ikhaya kanjalo, sahamba sihlala nomama, kwaze kwathi ngo-1996 wamuvela khona la eMlazi. Memuvela khona la eMlazi ithi ngesiqaphuqaphu ngizoqeda mfethu nje, sibona isikhathi. Uyakhuleka ngizokutshela mase sekukubhala. Usenaso nje isikhashana. Mase kwathi ngo-1996 samuvela khona la eMlazi kwaji ko-12 la khona-ke sifike saqasha. Ngicabanga ukuthi every after 2 to 3 months we are moving to the next location. Sometimes uthola ukuthi uzomova just across the street. Yabo uyathutha nje la just because inihlolwe rent yangapha, izinto ezinjalo, you understand. And then 2005-6 ngamuvela ngaboyela back ePortshepstone, ngayohlala nezihlobo ngoba sekushonile istepfather. Akushona istepfather kwaba nzima kakhulu kumama ngoba sibathathu umama. And then 6-7 ngabuyela la eMlazi. Mengibuyela eMlazi ngajoyina ikhampani abathi ubuhle bomlazi entertainment. Dilwa nge-theatre, singathi nje i-art as a whole. Yes. Iyona mntaka baba into engathi ingivimbile kuyona yonke leminyaka, because you kept yourself busy. Ingqondo ukuthi ukukhohlwa kancane lezi zinto ezikwehlelayo. Yes mntaka baba, ngisho ngithi iyona into iyona into nje yenza ukuthi ngingayithathi intambo noma ngisike ihlakala ngereza. Hayi kwabe ngathi ziyakhanya impela izinto, kwabe ngathi ziyakhanya impela izinto. Abanye abantu bazongikhumbula ngefilimu laMshana. Film laMshana ngicabanga ukuthi laduma kakhulu la eMlazi, laze laphumela nangaphandle kwamanye ama-province ngabo 2008, 9, 10 lapho ngesikhathi kusadume nabo uMlazi Gangster. 2012 ngathi mama ngeke, because sesibadala phela manje, ngicela ukuyozama eGoli. Uyabona leyo nto. Yes. Ngicela ukuyozama eGoli, bathi iy'tudio ziningi eGoli, iy'tudio ze-acting. Uyabona leyo nto. Bengakabi khona kozalo bukaya ngiphambana nemvula. I was gonna ask ukuthi how did you find yourself ususe-Gauteng because umuntu wala eKZN. Now I get the point. So angiqeda nje ukufika eGoli kwavuka iy'tudio, ozalo, oMbewu, So umuntu acting kahle kumuntu acting mntaka baba, kumuntu acting. So into engikhipha busy ngayo manje ngifundisa yona i-acting. Nginama-acting classes le-Joburg, sometimes saphuma sakwamanye ama-province. So njengamanje ngizovula i-art center khona la eShepstone ekhaya ePopo, ngizovula i-art center, ngizoqala kuwona lo nyaka. So mntaka baba ayinali